Kanti ke esivuke nazo namhlanje indaba zithi owayezenza inyanga ezishaya sanyangana ekuthiwa uMkhwanazi akalalanga ubusuku bonke bayizolo ushaya impela izikhathi zabo 4 ekseni esesegeyithini kwaKing Bhaka eyoxolisa. Kuthiwa ke ubeguqe ngamadolo exolisa njoba senimbona nje esecuphele laphana esitulweni. Ubeguqe ngamadolo njoba nimbona nje uvuka phansi ngedolo njoba ecuphele nje ehleli kulesa situlo exhawulana nayo inkosi yakhe uKing Bhaka. Ake simbongeleke lo mfana wakwaMkhwanazi othathe uKing Bhaka ngokubhayisa kwamzela ngobuso. Bese ngikhipha isiyalo ke kuzo zonke kubo bonke nje abafana abayitshela ukuthi bayizinyanga izikem lezi odoti laba abahlangene ngokuqola abantu. Dize communicate zenzo live zithi zona zihlola online, zihlola ngo-touchline, zihlola amasimba, ziqola abantu. Khiphakele simemezela ukuthi nina abafana nonke ngokuhlangana kwenu kuyomela ukuthi niphinde futhi nihlangane kanjalo nihambe niyoguqa ngamadolo kwaKing Bhaka niyoxolisa, ngoba izinto zenu zibophene njengamanje. Nadelela umuntu orongi, nadelela uBhaka. Uyabona nangu umfana uyibambe ngezandla zombili inhlanhla wahamba wayoxolisa. Akalalanga after ulive kaBhaka wayizolo. Lo mfana akalalanga bafowethu u4 ekseni umshayele kwaKing Bhaka esuka le elokhuzeni, esuka le eMtuba majina nje eMtuba kude kangaka, kodwa u4 bese kwaKing Bhaka. So bonke-ke laba abanye abafana abazenza inyanga bagcwele la ko-TikTok, bagcwele ko-Facebook, bagcwele ko-YouTube, bathi bona bayizinyanga besidakelwa. Ngithi mina ningalingi nixabane noKing Bhaka, nizoyinyela, niyazwa zinja.